seselana namanje 42 itetse rao 42 itetse rao achu seselana namanje 42 itetse rao 42 itetse rao achu on another level angeke ningimele kunzi itrip yami yakonza thatha isikhathi sakho boy muso kungitshontshe hope uyangithola me same OG like umandoza uhodoba odidola hope uyangithola ukim wama L uhope uyamthola H-Town one day sizopopa Phethe makhupho mfethe inkova sihambe ngebenzi nabolova shaye nethupha sengiyakhoma baye nemira sengiyasibona ngihambe nezinja amaphosa ayivele yimini isikhondla khondla awuhlezi ngihlinile njengebhova awukava lesoso saliphopha manje ngilile boss kava lengane abomshoza ubheke nombali uzokushofa njengalo ex sizomsolve seselana namanje 42 itetse rao 42 itetse rao achu seselana namanje 42 itetse rao 42 itetse rao achu this year awusipayisile sifundile sidondile this year achu Shaya malas,